Let's begin question number 5. What's in question number 5? But 3 experiments, A, B, and C, are carried out to investigate some of the factors that affect the rate of decomposition of hydrogen peroxide, H2O2, in a liquid form. The balanced equation for the reaction is 2H2O2 to give 2 water molecules plus 1 molecule of oxygen. Identical samples of hydrogen peroxide are used in each sample, or in each experiment. The conditions are used in each experiment are summarized in the table below. Uyalibona ke i-table noma itafula lebalidwebile sino experiment A, B, and C, the temperature 25, 25, 35, and then bese soba without catalyst, without catalyst. Leyo table uyayibona. Now lapha ke mawubona i-question ethinta i-rate of reaction, sekufanele ukhumbule ini ama-notes akho. Akuma-notes ke uzokhumbula ukuthi kwi-rate of reaction mesikhuluma ngayo, sikhulume ngayo-rate of reaction bese sokhuluma ngama-factors a-affecta i-rate of reaction, sikhulume ngani nge-collision theory. Ake ngithi nje ukusummarize, ngithi halamzi kulelo khuzana kuma-notes elokhuzana i-rate of reaction. Okay, asiqale ngayo ke i-rate of reaction. Isimboli ke ejwayele ukusetshenziswa for i-rate of reaction u-R. Awuthi ngimlokhuze ngimbhale nje as u-R. R omele ini i-rate is equal to delta P over delta T, noma sithi delta R over delta T. Imele ukuthini le nto lena? Angiqale nje ngikukhumbuze ilokhuzana i-gradient. Ngeke ngakhuluma i-gradient kulama questions angemumva. Sathi ma ucalculate i-gradient, i-formula yakhona ithi M is equal to delta Y over delta T. Buka lapha, uyabona? Buka la futhi. Uyabona ukuthi le nto le mesiqhathina sina la ukuthi njani iyafana. Lapha sino delta Y, ukuthi la sino delta R noma u delta P. Bese ngizo delta T ngezansi iyafana le nto la. So yini le i-gradient. Kodwa lesibiza ngani nge-rate of reaction. Uma sikhuluma nge-rate of reaction, sisuka sikhuluma ngokuthi njengoba yenzeka le reaction le, njengoba u-hydrogen peroxide edecompose kwakheka u-water no-oxygen, i-speed noma isivinini okwenzeka ngakho lokhu singakanani. Uma singasazi, sisithola kanjani leso speed leso noma leso sivinini, sisicalculate kanjani? Ukuze ukwazi ukucalculate i-speed se-reaction, udinga i-concentration yama-product nesikhathi okwenzeke ngaso i-change in concentration yani yama-product. Uma kuwukuthi awusebenzisi i-change in concentration of ama-product, uzosebenzisa i-change in concentration of what? Of reactants over change in time. Khumbula phela kwi-reaction, kwa left siba nani? Siba nama-reactants. Kwa right siba nani? Siba nama-product. Ake ngikwenzela nje isibonelo ngento esobala. Uyabona njengoba udla amagwinya noma uthanda amagwinya, noma ke njengoba abantu bethanda amagwinya, ake sithi ufuna ukwakha amagwinya. Ukuze wakhe amagwinya udinga lento lesithini, uflour, amanzi, amafutha, no baking powder noma no yeast labo bafakwayo ukuze kwakheke amalokhuzana amagwinya. Lezi zinto sizixovayo ke yini ama-reactants ethu abakuphi abaka left. Bese kuthi amagwinya ke lawo sesinawo egcineni yini i-product yethu. Ama-reactions awefani. Khona ama-reactions othola ukuthi ama-reactants maningi awu-3, awu-4, awu-2 and so on. Uthola ukuthi i-product iyodwa noma ama-products mangaki maningi awu-2, awu-3, awu-4, kuyenzeka nakho lokho. Ngizama ukucacisa ukuthi kanjani ama-products kuyenzeka abe more than 1
nama-reactants kuyenza abe njani abe more than one, awuyifani ama-reactions. So ke meso calculator i-rate noma i-speed sizodinga ke ini i-change in concentration of my product over time or i-change in concentration of reactants over time. Iyona formula ke le. Awuthi ke ngigcizelele ukufana kwalento nalokho. Angithi lokhu sewubani y2 minus y1 over ngoba lana ke besino x, so bano x2 minus x1 lana ke sino t, sesothini ke sesothi p concentration 2 minus concentration 1 all over u-T2 minus u-T1. Uzobe usukwazi ukucalculate ini i-rate of reaction. I-speed leso sani se-reaction. Buka. Ungenza kuyibuza ukuthi meaning ngisiza kanjani lonto, izongisiza ngokuhamba kwesikhathi lonto le ukuthi ngiyazi rate of reaction. Uyabona umhlaba njengoba ukhona. Ziningi izinto esizidingayo. Ama-reactions kahle kahle lawa siwenzela ukuthi siproduce ini ama-product. Well, ama-products lawa. Mengikhuluma ama-products sengikhuluma ngezinto esizidingayo. Yabo nje oqala uplastic. Uplastic uyi-product. Kune-reaction okufanele yenzeke ukuze kukhiqizwe ini siproduce uplastic. Izingubo nazo ngama-product. Ukuze siproduce mhlawumbe i-chemical ethize ezosiza ukuthi sibleache ilokhuza nendwangu soba neingubo. Sidinga ukuthi senzeni senze reaction ethize kube nama product ani aleyo chemical. Buka ukuze sidle ukudla kufanele kutshala ukudla ngithi. Ukuze kutshala ukudla futhi ikhiqize kube kuningi sidinga ini ama fertilizers. Kuma fertilizers mengithi ngikhuluma ngama fertilizers ngikhuluma ngalento esibiza ngani ngomanyolo. Osiza ukuthi lokho esikutshalile kukhule kahle. Kube kukhulu, kube fresh futhi kube nequality. Sidinga ama fertilizers. Enye lama fertilizers idinga ukuthi sibe no nitrogen gas, sibe no hydrogen gas. Sizokhiqiza ini i-chemical ebizwa ngo-ammonia. Mase sikhiqiza i-ammonia, sidinga i-chemical ebizwa ngani nge-sulfuric acid. U-sulfuric acid no-ammonia sobahlanganisa kwakhe ke ini u-ammonium sulfate. U-ammonium sulfate unani manje uno-nitrogen lodingwa yini ama-plants. Uyabona ama-chemicals manje siyawadinga. Kufanele senze ini i-reaction. Uma kuwukuthi unesifiso sokuthi mawuse-university yokwenza i-chemical engineering, ungomunye wabantu abazobe bebheka ukuthi ingabe le reaction le eyenzakalayo isahamba kahle nisasikhiqizela yini i-product esiyidingayo noma isiyenza kancane. Uma yenza kancane kofanele usishintshe ispeed sakhona. Uzosishintsha kanjani? Sengizongena lapho ukuthi izona ziphi izinto okufanele uyibheke ukuze wenze njani u-increase ini ama-products akho. Noma i-reaction izonjani izoshesha ukuphela ukuze ama-products abe khona uhambe uyodayisela abantu. Ngake ngenzela isibonelo futhi esinye esilula ke lesi. Izinkwa nje bayibhakwa nje. Uyabona izinkwa nje bayibhakwa. Izinkwa ziba ready ngo3 ngo4 bazokwazi ke abasebenza khona noma uma unomuntu omaziyo umbuzo. Ngo3 4 isuka izinkwa sezinjani seziready bese zinjani ziyadeliver. Okusho le reaction of flour ufaka yeast ufaka zonke izinto ezifakwayo ama reactants akho lawo. Bese uba nezinkwa. Uma ukuthi ukubhaka isinkwa kuzothatha 10 hours. Okuchaza ukuthi kunabantu abazobe bengenazi izinkwa ukuze kushaya intambama. Kuyimawe no deliver isinkwa yabo usulate lapho. I-profit awusezukuyenza phela ngoba kanjani i-process yakho noma i-reaction yakho injani islow yenza kancane. Kanti ufuna ini? Ufuna into esheshayo ukuthi ngesikhathi esincane ufuna ukukhiqiza izinkwa enjani eziningi. Ufuna ukubhaka ini izinkwa eziningi ukuze udayisa ini izinkwa eziningi uthole ini i-profit eningi. Ukuzoba yini isigwili. Inkampani ke zenza lokho. Njenga chemical engineer ke wena sekufanele ubheke ke lezi zinto lezi ezi-affecta ini i-rate of reaction. Yizona zinto esezongena kuzona ke manje lezo. Lezi sizibiza ngani? Ngama factors
that affect the rate of the reaction. Buka, uma sikhuluma ke nama factors affecta ini ilokhuzana. Lapho into yokuqala esibalayo yini i-temperature. Number 2, i-concentration. Number 3, the surface area. Number 4, the pressure. Number 5, the catalyst. Iwona ke lama factors lawa noma lezi zinto lezi ezi affecta ini i-speed noma i-rate yani ye reaction. Ukuze uzokwazi ukuchaza ukuthi lezi zinto lezi lama factors lawa affecta kanjani i-rate, udinga ukuthi uwazi ini lento esibiza nge-collision theory. Iyona kusizayo ukuthi uchaze ukuthi lama factors affecta kanjani i-speed reaction. Okusho mawubona wena njenge chemical engineer noma ke umuntu obekiwe ukuthi agade ukuthi izinto ihamba kahle nama products akhiqizeka yini, izinto okufanele uyibheke kungayini, kungayi-temperature, kuyini, i-concentration, surface area, pressure ne-catalyst. Ake sibuke ke la kwi-temperature. Uma sikhuluma nge-temperature sikhuluma kahle kahle ngokushisa. Ukushisa kuyenzeka ukunyusa, kuyenzeka kwenze njani ukunciphisa. Kusiza kanjani ke ukulokhoza ukunyusa i-temperature? Buka, ake sithi ke uyapheka ngoba phela siyadinga ukuthi sipheke ukuze sinjani sizodla. Uyabona mengase i-reaction yethu kwenze njani ukupheka, ukuhlanganisa ini, u-anyanisi, uhlanganise inongo zakhona, ufake into ozoyifaka nje lapho kusishebo uma uthi ubheka isishebo. Iyona reaction yethu ke le. I-product ke isishebo esobe sesi-ready ukuthi sinjani sidleke. Buka, uma ungase wena ufike uqobo u-anyanisi, uma uthi ubheka inyama yenkukhu noma inyama yenkomo, whatever, leyo nyama uyifaka ebhodweni, isitofu buso sibeka ku-0, ungasinyakaza isitofu. Kuzovutha ukudla? Cha, ngeke kuze kuvuthwe. Wena mhlawumbe ubuye esikoleni noma ubuye emsebenzini, ukhathele ulambile, ufuna ukwenzani? Ukudla, ufuna into esheshayo. Ukuze kuzoshesha, uzofika uqobo buso ufaka ini ebhodweni, buso wenzani? Isitofu usibeke kubani? Ku-6 mawuthanda noma usibeke ku-4 noma ku-5. Buka uswenzeni lapho? Ngokunyusa i-temperature. Ngokunyusa i-level yesitofu, unyusa ini? I-temperature. Ukushisa sekonjani? Sekunyukile. Ngesikhathi kunyuka ukushisa, kuzokwenzakalani? Kuzobila kakhulu ukudla, ngesikhathi kubila kwenzenjani? Kuthambe. Nama spices wafakile ahlangana ngendlela ekahle ukuthi kwenzenjani? Iphunga libe mnandi. Bese product ibanjani? Isheshe iba khona. Within an hour or say 40 minutes, kusuke seku-ready ukudla. Noma isishebo sakho kusuke sese-ready. I-reaction sinjani manje? Isisheshile. Usuzodla. Ake sichazeke ukuthi kwenzeka kanjani. Sidinga si-understand ini i-collision theory. Izinto ezibalulekile ku-collision theory, ithi i-collision theory, in order for a reaction to take place, ama-particles lawa must collide. Hey, angicacise lento. Uyabona, ngithe collision theory. Sekuthiwa ukuze i-reaction yenzeke, kufanele ama-particles enzenjani? A-collide. Mengikhuluma ngo-collide, baqonda ukuthini? Ngiqonda ukuthi ukuze i-reaction izokwenzeka, kudinga kube khona ini? Ukushayisana. Angithi ligama leli collide sesisebenzisa emotweni. Uthola ukuthi imoto mhlawumbe imile noma beyihamba senjani? Zashayisana. Sithi imoto senjani? Zicollidile. Lo collide. Ukuze i-reaction izokwenzeka sidinga ukuthi senjani?
sidinga ukuthi ama-particles siwenze njani acollide. Buka, uma imoto yokuqala imile nemoto yesibili imile, zizoshayisana lezo moto lezo? Ngeke zishayisana ngoba njani zimile. Zidinga ukuthi zihambe zinyakaze ukuze zizoshayisana zoshayisana. Nokushayisana ngeke kuze kufane. Imoto ihamba ngespeed close to 0 noma 10 km per hour. Mayishayisana zoshayisana nje mhlawumbe ngeke kube khona nje dent. Kodwa uma lezi moto zishayisana mhlawumbe uthi bikade ihamba ngo80 km per hour zoshayisana kube khona amawinda kanjani afana nowaphukayo. Omunye ngalimala shona nokulimala. Kodwa uyabona uma imoto zizoshayisana ihamba ku freeway uthola ukuthi mhlawumbe beyihamba ngo150 km per hour. Amathuba abaningi ukuthi abo bantu laba bakulezo moto bazohamba emhlabeni mawulimala mhlawumbe bahambe emhlabeni. Uyabona ispeed njani siphezulu kakhulu. Kuthiwa nike la kwi-collision theory ama particles must collide. Ukucollide kwawo lama particles fanele kwenzeke ngokuthi ama particles fanele benani ne-enough energy. Ngiyakukhumbuza nje, hayi ngoba ngenakhula, ngiyakukhumbuza nje izinto ofanele uzazi ukuze uzokwazi ukwenza njani ukuphendula le question lena. Ama particles fanele collide. Uma collide fanele collide ngani? Nge-enough activation energy noma energy. Ngizolichaza ke leli gama ukuthi yini la. Mesikhuluma nge-activation energy. Uyabona ukuthi ngikhulume ngani mina? Ngifike ngathi uma imoto ezimbili zimile zoshayisana lezo moto. Zime nje endaweni eqondile, abasithi zime endaweni eqondile futhi isebenza kahle lezi moto, ama brake akhona, yonke into ikhona futhi zipakwe ngendlela eright. Uyabona ngeke zishayisana lezo moto ngoba ispeed sakhona sijani u0 no0. Buka, make sure ama particles fana banani ne-enough activation energy noma energy. Okusho ukuthi lezi ngoba ngisebenzisa imoto uchaza le ndaba ya collision. Ukuze imoto izoshayisana dinga ukuthi zibe nani nespeed zinyakaza. Lokhu kunyakaza kwakhona ukuze kube effective, ukuze reaction izokwenzeka. I-reaction phela mayenzeka chaza ukuthi i-product njani iphuma nje ngoba injalo lokhu zana product. Mawukuthi uyapheka istove sakho usho kufanele usibeke kwi-level ezodala ukuthi ukudla kwenze njani kuvuthwe ngendlela ukuthi kudleke kube mnandi. Hayi uthi uyapheka ukudla kungavuthwa. Kuyabona ukuthi kurambe kupheka kodwa manje uthi uyibamba inyama ngezinye uyibonde iqinile inyama. Fanele ithambe inyama ngendlela ukuthi iyadleka kumnandi futhi lokho kudla. Mesikhuluma nge-activation energy, sisuke sikhuluma nge-minimum amount of energy. Ukuthi ile energy encane nje edingakalayo edingwa ama-particles ukuze ezokwenza njani ezoshayisana. Asibuyele emotweni. Ukuze imoto izoshayisana zidinga ini? Zidinga ukuthi inyakaze. Ukuthi zidinga ukuthi zibe nani? Zibe ne-energy. I-energy yazo ukutholakala kanjani? Ngokuthi imoto idume, kufaka upetrol emotweni, imoto idume bese iyanyakaza. Ukunyakaza kwayo isinani? Isinayo energy yokunyakaza. Ngasikhathi sina ilokuzana energy yokunyakaza kuzokwenzakalani? Zoshayisana imoto. Ukushayisana njenjani? Akufani. Nokushayisana kuma particles lawa fanele ukuthi mayishayisana kube nani? The correct orientation. Sesikhuluma ngokuma kwama particles manje ukuthi meshayisana indlela ashayisana ngayo awayishayisana ngendlela ukuthi asuke ngendlela ukuthi kuzokwenzeka ini i-reaction. Ake ngikwenze lesibonelo uzoyibona into engishoyo. Ngikhuluma ngani manje? Nge-correct orientation. Zintathu izinto kufanele sibheke la ukuze i-reaction yenzeke. Kufanele kube khona i-collision. Le collision mayenzeka ama-particles are involved kwi-collision fanele benani ne-enough activation energy. At the same time me collide kufanele ukuthi orientation ibe njani? Ibe correct. Buka, angithi uyayibona ilentini padlock ingidi. Uyabona ingidi ngoba ujwayele ukuthi kube into kanje. Now wena mawuqhamuka nokhiye mesikhuluma nge-correct orientation. Uyabona ukuthi uqhamuka nokhiye ngala uthi ufuna ukuvula lengidi ngakuleli side leli. Uyabona ukuthi ngeke lokhiye ngeke uzungene la. Ukuze uzongena kuvuleke la
kufanele uqhamuke kuphi? Uqhamuke ngezansi nokey. Uyabona? Should learn esithi yini? I-correct orientation ngokwe-padlock. Ngoba lo qhamuka kwi-position vele emvumelayo ukuthi angene kuphi? Angene kwi-padlock ukuze i-padlock enjani? Ivuleke. Kodwa mase uqhamuka ngala eceleni, ngeke iziyenzeke reaction, uyabona? Mesikhuluma nge-correct orientation so sikhuluma ngento enjena. Kodwa ke la sikhuluma ngani? Ngama-particles. Uyabona? So ke buka lapha. Buka incwadi yakho mina ngithi alamzi nje la. Ama-particles awube mfanele collide nge-energy enjani? Enough. Futhi i-orientation enjani? Ibe correct. Uma konke ku-right, kuhambisana lokhu nalokhu, i-speed se-reaction soba njani? Soba phezulu. Sizo improve. Buka. Sinyusa ini manje? I-temperature. Uyapheka ngithi ukuze upheke amanzi fanele ashaya ukudla lokwenza collision phakathi kwani kwamanzi nalokudla lokuphekile noma kwakhona kukodwa lokudla kushayisane kukodwa kuze kuzojani kuzoba soft. Ukunyusa kwakho i-temperature, by increasing the temperature, what you're actually doing is to increase kinetic energy. Ukunyusa ini? Ukunyusa i-temperature, kunyusa ini? I-kinetic energy. Yini i-kinetic energy? Uyabona njengoba ngiyakaza nje nginani? Ngine-kinetic energy. Masikhuluma nge-kinetic energy sikhuluma ngani? Nge-energy emotion noma i-energy of movement. Mawunyakaza nje unani? Une-kinetic energy. Shothi uma unyusa ukushisa estofini, amanzi azobila kakhulu noma azogxabha kakhulu. Ukugxabha lokho senani? Asene-kinetic energy. Buka. Uma i-kinetic energy siningi si-increaseile, kuchaza ukuthi kuzonyuka ini? Kuzonyuka inamba yama-collisions. Okusho ukuthi ama-particles amaningi asezokwenza njani manje? Asezoshayisana kakhulu. Nalebi kade kuhamba kancane ngoba sekunyuswe ini? I-temperature sizojani? Isizoshesha. Uyabona? Uzoyibona lento le. Yabo isitofu monguthi awusikasilokuza awukasivuli. Ngathi 2 plate. Ubeka isandla sakho phe kwaso leso stofu. Ngeke sisuke leso stofu angithi. Kodwa manje usivule istofu sibeke 6, uyothi ubeka isandla ngephutha. Indlela esosuka ngayo lesisandla sakho lapha estofini. Hey, ispeed sakho uyasibona nawe. Mhlawumbe ungazama nje ngocicane wakho na ubone into engishoyo. Ngizama ukuthini ungayizami lento ngiyayishona. Kodwa ngizama ukuthini mekwenzeka ubeka isandla sakho estofini noma into eshisa kakhulu ngephutha. Kwenzakalani? Sisuka nje ngigijimini isilokuza nesandla sakho. I-kinetic energy yakho isinjani? Isuka enkulu kakhulu. Nalapha ke mesinyusa temperature iyanyuka, i-kinetic energy enjani? Inyuke. Uma inyuka i-kinetic energy, inamba yama-particles azocollide izoba njani? Izonyuka. Uma kunyuka ama-collisions, phela sinyusa ini? Sinyusa i-kinetic energy. I-kinetic energy ihambisana ne-activation energy in this case. Uma kunyuka i-collision, nenamba yama-particles collide nge-correct orientation ezinjani? Iyanyuka. Ngesikhathi kunyuka lokho kunyuka ini? I-rate of reaction. So ngaso sonke isikhathi mekhulunywa nge-temperature, kuthiwa inyukile i-temperature. Ukunyuka kwe-temperature kudala ukuthi kunyuke ini? I-kinetic energy. Uma kunyuka i-kinetic energy, ama-particles amaningi againa ini? I-kinetic energy ngoba phela inyukile i-temperature, yaninyusa ini? I-kinetic energy. Ngesikhathi enyusa i-kinetic energy, maningi ama-particles azokwenza njani? Azoshayisana. Ngesikhathi amaningi ashayisanayo, kuzonyuka ini? I-rate of reaction ngoba ukuze kwenzeke i-reaction sidinga ini? Sidinga ukushayisana kwama-particles. Asibuyele emotweni. Imoto mayihamba 150 km/h zombili zishayisana. Zivele ziphele inyala ezomoto isikhathi ngigcina ngasabonakala ukuthi bekuyimotoni. Kodwa imoto mayihamba ngo-20 km/h mayishayisana ngeke kuze kubonakale lokhuzana ini? Ngeke kuze kubonakale umonakalo omkhulu. Khona into esithi ke effective collisions. Ukunyuka kwama-collisions kuzonyusa ini? Ama-effective collisions, ukushayisana okudala ukuthi kwakheke ini? I-product. Uma imoto ihamba ngo-150 km/h zombili bese ishayisana, sithi ku-effective ngokwa-chemistry lokho. Kodwa uma ihamba
ngo 20 km/h ishayisana akukho effective. So ke ukunyusa i-kinetic energy kunyusa ama collisions. Ukunyusa ama collisions chaza ukuthi ama effective collisions asenjani asenyukile. Ukunyuka ini i-speed reaction. Ake sibuke nasi concentration. Uyabona uma ukuthi kuhambe kulamadolobha lawa busy noma imigwaqo nje busy edolobheni, abantu bebaningi, yabo nje mekuyophela inyanga abantu bajwayele ukuthi besenjani bagcwala edolobheni. Mebegcwala abantu edolobheni ugcina ushayisana nabanye. Ngoba nishayisana nabo ugcina senixabana kwesinye isikhathi. Ugcina senixabana ngokuthi ukushayisa kabi umunye, yabona. Buka. Bo. Uma sikhuluma nge-concentration, sikhuluma ngokuthi mangaki ama-particles akwi-container thizeni ngaleso sikhathi. Uyabona nje la, ake sithi 1 liter lo. So kuzoba 4/1 i-concentration yethu leyo. La maningi wabona 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 16 lapha. 16/1 yona concentration yethu leyo. Uma unyusa i-concentration, shuthi la uyabona u4 lo la so16, shuthi sesenjala sinyuse inamba ama-particles. Siya-assume ukuthi le container le iyafana le-container. Sesinyuse ini inamba ama-particles ala. Amathuba okuthi lama particles ashayisane la, uyabona ukuthi maningi, ngoba maningi wona ama-particles akhona. Angibeka nje amathuba, ama-chances ukuthi lama particles lawa ala acollide, maningi ama-chances alokho ukuthi kwenzeke. Kodwa la buka u4, ama-chances ama-collisions la mancane ama-chances ani e-collision. Buka, uma unyusa i-concentration usuke unyusa ini inamba ama-particles. Ukunyusa inamba ama-particles, you are increasing chances for what? For collisions and what? And effective collisions. Uma nyuka ama-effective collisions, vele nalawa azoshayisana ngendlela correct azokwenza yani azo-increase. Me-increase achaza ukuthini lokho? Kuchaza ukuthi speed reaction sokwenza yani sizonyuka. Uyabona? Ngasonke isikhathi mekuthiwa chaza refer to ama-collisions, ukuthi ama-collisions azokwenzeka amangakanani, azo-decrease noma azo-increase. Uphinde refer to i-activation energy mekulesidingo njengokwi-temperature. Uyabona? Ukunyusa nje i-concentration inamba ama-particles, maningi ama-particles la, i-concentration ningi, ama-chances ama-collisions maningi la kunala. Edolobheni ngakeni uma nibaningi nihamba emgwaqeni maningi ama-chances ukuthi njani nishayisane. Kodwa uma nje nibancane, omunye akwazi ukuhamba lapha kube ne-space in between wena uyihambele lapha ningashayisana. Okusho ukuthi uma kune-space in between ama-particles amancane, kuzothatha isikhathi eside ukuthi njani i-reaction yenzeke. Kuzothatha isikhathi eside ukuthi ama-products enjani aformeke, ngoba bazoqala begejane mhlawumbe bese bethula emva kwesikhathi, beshayisana emva kwesikhathi. Uyabona, sekabe isikhathi eside, ispeed besincane. Kanti uma ngi-increase inamba ama-particles, ngesikhathi ngi-increase inamba ama-particles, asemaningi ama-particles. Memaningi ama-particles, asemaningi amathuba ani e-collision noma effective collisions, bese ne-speed reaction sesijani se-increase. Bese kuzoba khona i-surface area. Yabona ke mekuza la. Asibuka ke surface area. Now ukuze understand kahle ke le surface area, asithatheke amazambane amabili. Uzambane A lo,
asilenzi lutho nje linje lisikuqu njengoba lisikuqu. Bese sithatha ke izambane lesibili elifana ncimishini naleli. Lesoyenza ke manje sokwenza njani? Ngizolukhatha nje phakathi nendawo. Yabo uphisi babe bawu2. Last ubani? Uzambane A lo. Uzambane B lo. Buka. Phakathi kwezambane elingaqotshwanga nezambane eliqotshiwe. Noma ngabe kuthiwa inyama engaqotshiwe, inyama eqotshiwe. Iyona iphi ezovuthwa kuqala? Asibuke ngokwezambane. Uma uthi awukazona ke phambeleni. Leli zambane leli lingaqotshiwe lizothatha isikhathi eside ukuthi lenze njani? Livuthwe. Leli eliqotshiwe, ngisho ukuthi naliqotshwa ngakwafu, mhlawumbe liqotshwe lapha kuphisa abaningi. Lizothatha isikhathi esifishane ukuthi lenze njani? Livuthwe. Buka. Angithi ukuze izambane noma whatever usuke uyiphekile ivuthwe usuke ulibilisile kunamanzi. Amanzi into ayenzayo lokho eshaya leli zambane. Ashaya la, ashaya la, ashaya la, ashaya ngala. Ashaya kuzo zonke lezi indawo lezi exposed kule surface le, yabona. Kuzowathatha isikhathi ukuthi amanzi afike kuphi? Lapha yakuleya center. Uyabona? Ukuze livuthwe lonke izambane ulizwe ukuthi aselithambile manje. Kanti la anujabo manje ukuthi uyabona yonke le ndawo ivalelekile. Kunzima ukuthi amanzi asheshe afike la kwe center. Buka lapha sesivele senqamula la. I-center ke la isivele yaba Samuela. Le yaba Samuela. Uyabona manje ukuthi i-distance yokusuka uza la uza la kule center ka half. Isinjani? Isincane. Kanti ukusuka la uya lapha, ukusuka la uza la kude, yabona. Okusho ukuthi amanzi kuzowathatha isikhathi esincane ukuthi njani afike kule center. Nama yazoqhama ngapha ngoba phela lokhu sekuvulelekile kunesikhala la sikhona ngithi. Njengoba kunesikhala la amanzi azoshaya la, ashaya la. Sezoshesha avuthweke lo nalo. Yinda. Ngoba i-reaction yenza kwi-surface ye-reactant, remember yema-reactants. I-reaction yenza kuphi? Kwi-surface yama-reactants. Uma ke u-increase ini i-surface area, usuke u-expose indawo noma usuke expose ini i-surface la kwenza khona ini i-reaction. Uma isobala leyo nto le ilukuzana surface area, kuchaza ukuthi i-reaction izokwenza njani? Izoshesha. Yabona nje la sesinale ndawo le expose kanti la ifihlekile. Njengoba isi-expose sezoshesha ukuvuthwa leli zambane leli ngoba kunani? Kune greater surface area. Kanti surface area la njani? Incane. So la ama collisions azoba mancane. Lapha azoba njani? Azoba maningi ama collisions azokwenza kuphi? Kwi surface area. So by increasing the surface area, you are also increasing what? The collisions. Ngoba i-reaction yenza kuphi? Kwi surface. Uyayibona le nto le? Bese kuzoba khona i-pressure. I-pressure ke yona i-affecta ini? I-affecta ama-gases kuphela. Well, to some extent ama-liquid kodwa ke si assume ukuthi i-affecta ini? Ama-gases. Buka la. Uyabona sine-liquid, i-gas. Leza zinto zisitshela ini? Zisitshela ama-phases noma ama-stages la lezi zinto ezikuwo. Le ingamanzi, angisho ukuthi iwamanzi yona. Into esa-liquid into engamanzi. Liquid amanzi lawa aqobolwayo. I-gas le ujumele ini? I-gas. Buka. Uma u-increase i-pressure, kahle kusuke kufana nokuthi wenze njani? U-increase i-concentration. Kusuke kufana nani? Nokuthi u-increase ini? I-concentration. Buka. Ngithe i-pressure affecta ini? Ama-gases kuphela. Kuchaza ukuthi into ezo-affecteka la nangu oxygen. Buka.
ake sithi kunento esapiston induku lokwazi ukuthi uyiphushe la nanka ama-particles ake sithi njengawu-4 nala bese sizoba nenye futhi ake sithi isifutho ipump lebhayisikili angazi noma uyayazi yini buka uzoyibona kahle ngathi ngiyarobha angimsuse la ya buka uyabona la ukuthi mawuthatha ipump le yokufutha isondo lebhayisikili uma ngesikhathi usidonsile ispace siningi la ngesikhathi usiphusha shona phansi ispace banjani siba sincane lama particles lawa uyabona ukuthi asendaweni enkulu kanti lapha sanjani asendaweni encane ivolume la incane ivolume la inkulu njengoba kunama spaces in between la kuchaza ukuthi la kuzothatha isikhathi ukuthi lama particles enjani ashayisana kuzothatha isikhathi ukuthi lama particles ashayisana kanti la aseduzane azoshesha kwenza njani ukushayisana nakalokho awu4 ama particles la awu4 futhi la umehluko la ukuthi njani aseduzane la ama chances e collision manjani maningi lana mancane lawa ngoba ipressure njani la incane ipressure la ipressure njani inkulu ipressure ke la ukuthi wenze njani uphushele phansi usuku increase yini ipressure unciphisa ini ivolume ngokwenza kanjalo usuku increase ini inamba ama collisions nama effective collisions ne correct orientation therefore speed noma rate ya reactions njani izo increase mawenza phela opposite shothi kuba khona ini decrease bese kuzoba khona i-catalyst i-catalyst ke yona ekwenzayo ngeke ngakhuluma nge-catalyst phambilini ngathi uma wenza umbhubhudlo noma isolution uthatha isipunu ugoqoze lamanzi anoshukela ukuze kuzoshesha kwenzeka ini iumbhubhudlo ngathi ke i-catalyst ke isipunu ukuze ke mhlawumbe uzoyi-understand kangconywana ngokwama reactions lawo sikhuluma ngawo noma ngokwe-rate ake sithi kune-concert la khona kuzobe kunabaculi abazocula organiziwe impela ke noma maskande kanje uyabona njengoba kuzoba nento kanjalo amathikithi akhona ake sithi mhlawumbe ithikithi lelilodwa lokungena kwi-concert mhlawumbe lu-1500 uyabona kodwa abantu abaningi tholakala ukuthi no abanawo 1500 ukunalokho abanye bano 1000 abanye 500 abanye 600 700 800 yabona kuhlukahlukene imali abantu abanazo emabhaketheni ithikithi libiza malini 1500 okushuthi wena mawuno 10000 rand uzokwazi ukuthi u10000 rand ususe bani 1500 ukuthenga ithikithi usale no 8.5 ku 8.5 ke usiyofika kwi-concert ke uthenge iphuzu uthenge ukudla ukhululeke nje yabona ube VIP buka lo muntu une-1500 rand uzothenga ithikithi nje lokungena khona mawuthi ukudla akulokhuzwa akunikwa akulokhuzwa akuofarishwa mahala ngiyazi athola nje ufika ngene abukela abacule bese hamba ephindile emuva hamba lona 1000 rand buka ngeke azangena i-catalyst izoba kanjani ke lapha buka lapha lo 1500 yasemthatha ngokuthi yini i-activation energy ile energy le minimum noma encane evumela ama-particles ukuthi enzenjani take part in the reaction evumela ama-particles ukuthi enzenjani collide buka kulabantu ake sibawuthela abantu abano 1500 bese kuthi abawu7 bano 1000 rand uhulumeni usethi ke manje yabona uhulumeni usethi noma government noma ngabe private company isithi ngoba ngiyabona ukuthi bancane abantu abano 1500 ukuthi bancane abantu abazoya kwi-concert
ukuze abantu bazoba baningi kwiconcert. Into engizoyenza as government, ngizoyisponsorisha mina le lokhuzana yakho, le concert yakho le organizile. Laba abano 1000 rand manje sebezokwazi ukungena. Mhlambe amathikithi igcina sekuthiwa naye abano 1000 bazongena. Hayi ngoba bengena ngo 1000 rand. Kodwa ugovernment wenze njani? Uqhamuka nje wathi no ngisponsorisha. Le mali labo 500 laba ke basuse ukuze abantu abano 1000 rand bezokwenza njani? Bezongena kwiconcert. Sebezoba baningi abantu abanjani abangena kwiconcert. Abuka. Ngokwe activation energy. Okushuthi 1500 uyi-activation energy yokuthi ama-particles akolide, ukuthi i-reaction yenzeke. Okushuthi uma ama-particles emancane ane-activation energy, i-reaction izoba slow. Kodwa uma kuqhamuka i-catalyst, government loyo, ethi nanku ulokhuzana, i-sponsorship semali thizeni, uyabona nokuthi sebezoba baningi abantu abazoya manje kwi-concert. Into asenzile u-catalyst ukuthi wenze njani? Uselowerishe noma usenciphise ini i-activation energy by providing i-alternative route. Hayi ukuthi unciphise, hayi ukuthi i-catalyst yenze njani? Inciphise ilokhuzana i-activation energy. Into eyenzile ukuthi yenze njani? I-provide an alternative route enani ene-activation energy encane. Uyawuzwa umehluko? I-activation energy, I mean njalo i-catalyst yenze njani? I-provide noma inike enye indlela. Le ndlela lena indlela asithi ine shortcut sisho kanjalo. Ukuze abaningi benze njani? Basheshe ukufika noma kwenzeke ini i-reaction. So ke mase sikhuluma nge-catalyst. Ngaso ngesikhathi abofika usho wena ukuthi i-catalyst speed up i-reaction by providing an alternative route. That alternative route inani in a lower activation energy noma in a lower energy. Yona ndlela ke leyo ukuthi uchaze ngokwe-catalyst. Kunalento ke ebizwa ngani ngo-Boltzmann distribution. Isachaza yona ke lento le. Basebenzise i-catalyst noma basebenzise i-temperature. Yini ke leyo nto leyo? Yi-graph nje leyana eba kanje. La bathi number of particles. La kwesinye isikhathi baye bafake u-kinetic energy. Bese ke graph yakhona manje. Buka lapha. Ake sithi activation energy EA nani lapha. Siyazi ukuthi u0 la uyale as ushona le ama values are increase as usuka la uyale ama values in this case number of particles are increase. Buka le part le yonke le part le yonke le representa ini representa noma iveza ini inamba yama particles ane energy thizeni. Buka lapha esibuke nje le buka le part le nje yabona yini le i-activation energy le. Ake le activation energy le u10 lenze siboneke u10 joules 10 joules ngiqola. Kuchaza ukuthi ke mekunjalo la mhlawumbe sizoba nobani no 20 joules. Okushuthi iparticle eqondene nala inobani ino 10 joules. Ela mhlawumbe ino 12 joules. Ela mhlawumbe ino 18 joules. Leya inobani ino 20 joules. Now ukuze ama particles ezokwazi ukucollide ngendlela ukuthi kugcine kune product egcineni adinga bani
u10 joules ngenza isibonelo ngo10 joules. Kodwa buka le lokuzana le ndawo le ubuka inamba yawo ukuthi mawuqhathanisa le namba yonke la kusuka nje la uza la. Uqhathanisa nokusuka la uza yonke le ndawo. Uyabona baningi laba kunalaba ya. Angathi la sine number ama particles. Uyabona ukuthi le namba usuka nje yonke le part le inkulu. Njoba le part inkulu le area inkulu ichaza ukuthi ama particles amaningi akanawo bani u10 joules. Yabona nje lawa mawusuka la uza ngapha. Usuka la lawa angaphansi kwa10 mhlawumbe u8. Lawa mhlawumbe u7, la u6, 5, 4 khona no 0. Uyabona? Maningi angenawo yini activation rate. Okusho ukuthi lento ichaza ukuthini? Ichaza ukuthi le reaction izoba slow. Kodwa uma sengifaka mina manje ini i-catalyst. Uhulumeni yakhumbula ngisebenzise bani uhulumeni. Uhulumeni usezothi okay nina la enino 6 joules. Into engizoyenza ngizonigcwalisela mina kanjani na ngokuthi imali ngiyise kubani kulomuntu oorganize iconcert. Njoba nino 6 joules nje nidinga bani u4 joules. Ngizogcwalisela ngokuthi ngisponsorishe ini event. Ngokwenza lokho bonke ke manje laba sebezokwazi ukujoina ini iconcert. Uyabona sebezojoina ini iconcert. Iyona ndlela ke le noma sithi i-alternative route. Le alternative route inani ine lower activation energy noma ine lower energy. Ezodala ukuthi ke manje laba bakwazi kuba yini i-part and parcel event. Kanti ekuqaleni ngesikhathi ugovernment engakafiki, ngesikhathi i-catalyst ingakafiki, uyabona bebebancane kanjani abakwazi ukuthi babe benza ama collisions babencane. Manje sebenjani? Sebebaningi. I-catalyst isebenza kanjalo. Bengithi nje halamzi. Ngizocela ukuthi manje sibheke ini? Sibheke u-question 5.1.